Nkosi yami sizani lapha. Awuzakhala lapha emuva. Wangaya sabelo ngabe soyasiza. Incwadi kaSamuel wokuqala chapter number 4 verse number 1. Izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrayeli. Izwi lomprofeti uSamuel lafika kuwo wonke uIsrayeli. UIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti. Kubambeke lokho uIsrayeli waphuma, akahlalanga uIsrayeli waphuma waya empini wayolwa namaFilisti. Wamisa ngase-Ebenezeri. Wamisa ngasendaweni ebizwa ngokuthi iEbenezeri. AmaFilisti amisa eAfeki. AmaFilisti wona amisa ngase-Afeki. AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. Lalela ke, amaFilisti azihlela ukumisana noma ukulwisana noIsrayeli. Ngicela ungiphindela lelo verse. AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. Ngicela ukuthi uyibambe lento. Ake sibuyele ngaphezulu. Buyela kuverse elingaphezulu. Namhlanje ngifuna nje abantu ke ba-understand izwi likaNkulunkulu. Number 1, the life esiphilayo, we are in the battle. I-life ayikho njengoba uzwa abantu bekhuluma. Life is a struggle. Life is a battle. If you can't face the battle, you keep on running away. Awuphumelele empilweni. U2025 angifuni ukuhamba namagwala. Ngicela Nkosi yami amagwala ayofuna amanye amabandla amagwala. Ngikhulula nje mina ngenhliziyo futhi enhle. Mawuzazi ukuthi uyigwala, ngicela uyofuna ibandla lamagwala uyokhonza kulo. U2025 ngifuna ukuhamba nabantu engizothi nangithi iyahloma iyahlasela impi kaJehova, ihloma ihlasele ngempela. Amen. Ngizonitshela ukuthi why namhlanje ke ngithi nje teach bese ngithi preach. Alright? Amen. Ngizothi Teach. ngiphinde ngithi Preach. hayi ningibambile ziyaleni izandla. Right, buya ke sisi. Ngicela ningiphe indlebe bazolalelani la. Musukulala sisanda. Vuka mntana. Vuka. Verse number 1. Verse number 1. Izwi likaSamuel lafika kuwo wonke uIsrayeli. Lalela number 1 uSamuel umprofeti. uIsrael abantwana bakaNkulunkulu isizwe sikaNkulunkulu ibandla leli in our times. So now izwi lomprofeti lafika kuwo wonke uIsrayeli. UIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti. uIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti. Wamisa ngase-Ebenezeri. Wamisa ngasendaweni okuthiwa iEbenezeri. AmaFilisti amisa eAfeki. AmaFilisti bona izitha zabo bamisa ngasendaweni ebizwa ngokuthi iEfeki. AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. Amanye amagama ukuzihlela, amaFilisti azihlela ukuhlangabezana noma ukulwa noIsrael. Bazihlela amagama ukuzihlela bazipositiona. Ngifuna ukuthi ubuke lempi yezizwe ezimbili. uIsrayeli iBhayibheli alisho lutho lithi waphuma uIsrayeli ukubukana namaFilisti. Kodwa makuza kumaFilisti lithi iBhayibheli amaFilisti azihlela. Ngifuna ukuthi lento siyibambe ukuthi why uIsrayeli kungashiwo ukuthi uIsrayeli naye wazihlela wazilungisela ukulwa namaFilisti. Kuthiwa uIsrayeli waphuma. Ukuphuma waphuma. Kodwa eyokuhlela nokuzilungisa ayimentionwa leyo. Kodwa amaFilisti specifically kuthiwa azihlela.
In other words, malithi iBhayibheli azihlela kusho ukuthi bazilungisa baba ready for the battle. Jesus. Mabezihlela kusho ukuthi bazibeka positionally kwaba khona a position abathi ke ngamagama basho ukuthi mhlambe a group of 100 bazoba ngapha, a group of 300 babe ngapha. Ngamagama bazihlela bazilungisa noma baziprepare bazihlela ngoba umuntu akasuki nje ayempini uyazihlela. Mengibona impi kulamaviki aphelile uMike Tyson wayeqeda abantu ngesibhakela luyababa esemdala angazi noma 58 years manje uyokwenza 60 kodwa ubuyele eringini elwa nomfana omncane iboxing kodwa madoda. So now let's before the fight ube gym ashaya skipping uyajima ashaya ama push up aphakamisa insini alift yabo egijima uyazihlela for impi. Jesus. Why abaza ngasheshe ngihambe phambili kakhulu why abazalwane beshayeka kangaka? Bazalwane bayashayeka. Uyazi ukuthi sinabantu manje asebabuyele emumva balifuna ivangeli bashayeka. Into eshayisa abazalwane noma eshaya abazalwane ukuphuma bafice silwa impi kamoya basifice siku spiritual warfare nabo bafike bangene ku spiritual warfare kanti abanalo ulwazi lwe spiritual warfare. Inkosi yami. Nathi singabefundisi asilifundisi ibandla lezi zimpi zikamoya. Ushawa into ungazi ukuthi iqhamukephi futhi lapha kwaZulu lapha yadliwa umuthi ke la. Hayi noma ningabuka phansi mina ke ngalikhuluma iqiniso. KwaZulu umuthi uyasetshenziswa kufana nale kwaXhosa la ngibuya khona. Kufana nale koVenda koLimpopo yadliwa umuthi lapha. Kufana nako Swaziland, kufana nako Mozambique yadliwa umuthi lapha. Lapha umuntu abathakathi balana bayingozi lana abanqena ukukuthumela ngenyoni ushayiswe inyoni inyoni ifika ikushayise ewe umuntu bu akhihliza amagwebu eshayiswe inyoni. Angakhulekela umama wakwanongoma orwakuphi lo mama ngazi lokwanongoma wayefe uhlangothi igazi liphumela nje nabasho bathi washayiswa inyoni nje yamshayisa wathi ukhamba wawa kudu maye wa isandla safa washawa istroke bamthwala bamletha afe kanti demon lingenile ngangikhuza idemon kumuntu omdala eginqika erola bamangala ukuthi umama emdala kangaka bamangala abantwana kanti ushaywe ngenyoni. Inyoni nje yandiza njalo phu inyoni wathi ukuthi wawa makawa phansi washawa istroke kusho ukuthi kwakumele efe uhlangothi eshawa istroke angabe wa deliver lo muntu uNkulunkulu wamkhulula waphuma waphindela ekhaya ezihambela free. Jesus. Aseshe sambe sisi AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. AmaFilisti azihlela ukuhlangabezana noIsrayeli. Impi yaqhubeka. Tshela umakhelwane iyaqhubeka lempi ayimile. Njengoba wena usuyekile ukulwa nje. Wena usuyekile ukulwa usuyalala nje ungathandazile uphume nje ungathandazile so wena nje awusazili kudla ubani ukutshela ukuthi impi iphelile. Yabazalwane nidlala ngengozi nini? Inkosi yami. Nidlala ngengozi.
That is why abantu bangayifunda into yethu yokukholwa ngoba bayanibona ukuthi ulento okholwa umdlalo lo and ziyashesha ke zangale ziyashesha zangale ngapha kufanele uthandaze ukholwe ulinde kuNkulunkulu and njengoba ulindile nje hayi ukuthi uyolinda bayakhuluma bathi angani phela nathi nina akholwa mina angisayi emsamo mina bayayikhuluma lento yethu yokungayi emsamo abakayikholwa abantu abanye banamanga hayi ukuthi abayikhola bayayazi ukuthi iyasebenza nedi discourage ngabom benzela ukuthi sisuke hey thathile make azikho lobuyele emumva sithathile asibuyele emumva namanje ngoDisemba asiko kwenza umsebenzi wa athina sesenzelwa umsebenzi kwaphela kwaba udu uJesu waba umsebenzi ophelele. Oh Jesus. Impi yaqhubeka. uIsrayeli wahlulwa phambi kwamaFilisti. Abulala empini ngasendle. Kungathi abantu abayazinkulungwane ezine. Hayi sisifunda kahle. Ubani owahlulwa? uIsrayeli. Hayi fundi, ungayikhuluma. uIsrayeli wahlulwa phambi kwamaFilisti. Abulala empini ngasendle kungathi abantu abayizinkulungwane ezine. 4,000. Izinkulungwane ezine. Amen. 4,000. 4,000 soldiers zabakwa Israel babashaba babulala 4,000 balala babaflete bathula abantwana babantu badindiliza bathula bathi babulawa amaFilisti. Kwathi abantu bengena eGamu. Amalunga akwaIsrayeli athi Yeah. uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilisti na? Babuza uJehova. Amen. Bathi babulawa uJehova. Masithathe umphongolo wesivumelwano sikaJehova eShilo. Yeah. Siwulethe kithi ufike phambi phakathi kwethu usisindise esandleni sezitha zethu. Abantu basebethumela eShilo. Yeah. Bathatha khona umphongolo wesivumelwano sikaJehova sebawoti. Yeah. Ohlezi phezu kwamakherubi. Amadodana amabili kaEli oHofini noFinehasi Yeah. ayelapho nomphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu. Yeah. Kwathi umphongolo wesivumelwano sikaJehova ufika eGamu. Wonke uIsrayeli wakhamuluka ngokukhamuluka okukhulu. Yeah. Kwaze kwaduma umhlaba. AmaFilisti esezwa umsindo wokukhamuluka athi, Yeah. uthini umsindo walokhu kukhamuluka okukhulu eGamu lamaHebheru na? Kanti abathakathi bayawuzwa umsindo wethu. Namhlanje ngathi ngizoshumayela ngedwa nkosiyami. Nkosi sami. Mhlawumbe yimi ngedwa engixakekile lazo abantu abanankinga la. Jesus. Engixakekile ngempela mama mina. Mina kusho ukuthi mina ngixakekile last week angilalanga bengalele bengisemthathe Eastern Cape nakule viki ngizolala kanjani? Nkosi sami. Ngizolala khona nje bengithiwa ngiyolala izingane zabantu lezi uNkulunkulu angithembe ngemphefumulo wazo ngiyothini phambi kwaNkulunkulu. Jesu. Uyazi ngikhathele kodwa angikwazi kolala. Nkosi sami. Mina solo kungasebenza lebandla liqala angaze ngiye ku holiday mina. U3 years uphelile full u3 years uphelile 3 na something mhlambe 3.5 angaze ngilale ngithi ngiyophumula. And alikho iviki la kuthiwa khona hayi kule viki ke ubaba wethu akasebenzi ke alikho uFriday uSunday during the week kuyasetshenzwa ba angikwazi mina ukulala mina baba ngifuna ukutshela amanga angikwazi even nokuthatha ileave kodwa kulonyaka ngicela bazalwane mangabe iviki eli1 ake ningikhulule. Amen.
kulonyaka. Ngizobuya kini sesohlukanisa unyaka. Nina ngomhla ka-28 umfundisi engizomthumela la, mfundisi uzothumela uBampongo, sengithumela omunye. Uzothumela uBaba uViva. Jesus. Ubaba uViva uzongitshela ngomhla ka-28 siqala i-fasting, sikhulekela inkonzo ye-crossover 28, 29, 30. Ngomhla ka-31 siyoza nje singafastile, sesibreakile i-fasting, sikhulekela i-message. Mina ngaleso sikhathi leso nina lesikhathi bengiqala ilokhu mina ngizobe ngikhuleka nendawo nje la ngiyothandaza khona, ngisayokhuluma noNkulunkulu, ngingathi mangibuya ukukhuluma noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyangizwa, Nkosi yami. Nkosi yami. Bese bathi abantu ke ngiyasola nje ku-2025 ulalele kuba kancane abantu bangasho ukuthi ushabalala usethwele ke manje. Nkosi yami. Ngiyantshela ngithi ngintshela kusesemanje ngisazokhishwa mina emaphepheni ukuthi umfundisi ohamba nenkanyamba zenyonga. Uyazi abantu amandla kaNkulunkulu abawakholwa. Uma wenza imangaliso ngamandla kaNkulunkulu bathi uthwele. Hayi impela abantu bajwayele inyanga. Nkosi yami. Engabe yiphi nje mina inyanga engavuma ukuthi ngene emzini wayo. Jesus. Ngoba ngabe uyariska phela lo baba. Ikhwama zingaphupha kungavele kuphashe konke. Anginandaba ukuthi ithwale ngaphansi kwamanzi, anginandaba ukuthi ithwalephi. Uma uhamba nomphongolo kaNkulunkulu, uma uhlangana nezinto ezimbi ezi-evil, ugcobo lukaNkulunkulu livele liphashise kwasani. Jesus. Hallelujah. Nakwakho nje mina manganyathela yoba ungalali nje we, mina mangake ngifike emzini wakho nje nginyathele ungalala ulalise kwengane encane. Amen. Jesus. Sisi funda Nkosi yami, ngihlushwa ilento yokuthi kwabulawa 4,000 uIsrael. Babaqeda abantu ngenkemba bashawa amaFilisti. Niyawakhumbula amaFilisti? eBhayibhelini? Kudala amaFilisti emhluphu uIsrael. Sizwe zamaFilisti nase sake salwa nanangiya umfo okuthiwa uSamson. Wakwabaqeda naye uSamson ngomhlathi wembongolo, wabashaya uSamson thousands yabantu, wabaqeda ngomhlathi wembongolo. Uzuyibona into kaNkulunkulu. Umhlathi wembongolo usha abantu abayi-1000 babulala ngomhlathi wembongolo. Uzuyibona into kaNkulunkulu. Wathi asuka uSamson wayongena ekampu lamaFilisti, wafike wagqoshula amagate, wafika wabamba amasango, wathi wathwala isango, walithatha walahlela, walithi chu uSamson le wangena phakathi, wabalanda one man. Amen. Jesus. Wabashaya bonke ngendlela uNkulunkulu abemgcobe ngakhona uSamson, amandla abelapha. So now lesizwe samaFilisti kudala simhlupha, yizitha ezindala lezi zika-Israyeli. La kwisikhathi somprofeti uSamuel, umprofeti uSamuel wakhipha izwi, wonke uIsrael lafika izwi kuye. Everybody wayithola imessage yokuthi akulalwa kuyoliwa manje. Jesus. Fanele kuyoliwa kuhlaselwe. But inkinga kaIsrael, number 1, asiyizwa ipreparation, asikuzwa ukuzilungiselela kwabo bezilungiselela for impi, kodwa izitha siyezwa ukuthi amaFilisti wona azilungiselela impi. Ngamanye amagama, abathakathi uma ngabe bazogadla umzalwa, uma ngabe bazoshaya umzalwa, bayazisebenza ngemithi, bayancinda, bayenza yonke into, bagcoba imithi, abazalwana bona bayaphuma nje, uyazilungisela for impi. Awukwazi ukuyongena empini awuthandazile, awufastanga ukudla, awulifundanga izwi, awucelanga nomkhuleko, uthi uyobhekana nabathakathi basemsebenzini bazokushaya laba bantu.
ngicela umthandazo. Man of God, akongibeke baba emthandazweni. Nginezimpi engibhekene nazo emsebenzini. Ngiya kuNkulunkulu mina ngithi baba nangu umntanakho emsebenzini la sebenza khona ubhekene nezitha. Kukhona abantu abaphethe imithi, kukhona abantu abakhwifayo, kukhona abantu abamhambelayo. Bese ngithi ngenelela Jehova, dudula izitha zakhe zisuse phambi kwakhe. Umangalo uzukuthiwa omunye sekaxoshiwe emsebenzini kanti uxoshwe nje uyilokuthi ubhizi ngawe. Bengitshela omunye umzalwane eGoli emsebenzini bahlekisa ngaye, bake bambiza bama-accuser, kwathiwa yeyi wenze ini kwenza abantu abakhulu from a head office. Kwazokwenziwa ama-research, kwaseshwa kwathola ukuthi lo mzalwane akanalutho. Babuya labantu after 2 months, laba bebahlangene ngalo bafuna ukumxoshisa. Bathi nababuye labase-head office bababiza laba, kwatholakala ukuthi inkinga ikubo, baxoshwa laba. Sebashintsha istatement manje sebathi wena uqamba amanga, uthi uyasonta, uthi uyakhonza, kanti uyathakatha. Banamanga, bayazi izinto zabo ziyabajikela, ngoba ngeke uzulwe nomzalwane othandaza, ngeke uzulwe nomzalwane okhuleka, ngeke uzulwe nomzalwane okhipha kweshumi. Ngeke, hey bazalwana, ngeke. Oh, Jesus. Ngeke. Hallelujah. Ngeke. Mina nganitshela nje ngathi bonke uNkulunkulu angiphe bona abangaphansi kwami, abangaphansi kwegrace uNkulunkulu anginike yona, lalela, ngeke baze bakuthakatha. Ukukuthakatha bayokuthakatha kodwa ngeke izisebenze into ya. Anginamsebenzi, anginamsebenzi ukuthi basebenzisa futhi akekho ongaxoshwa. Hayi, the only way wena ongaxoshwa emsebenzini wena nje ungayivulela umnyango uyirobhelisha umzakho. Angizobathenga ithi inkosi pratha uNkulunkulu kahleke shabalala. Asidlali. uNkulunkulu mana shabalala. Wazi uyincengo yami ngiyathandaza uyancusa wena uyancenga kodwa ke lona angikwazi phela shabalala. Manje kusho ukuthi mina phela ngizobe sengiphula izwi lami. Athi uNkulunkulu umntanami yena uyakhona kodwa inkinga yakhe akakhiphe okweshumi. Athi uNkulunkulu ke la noma unganxusa uthini angikwazi ukuphula umthetho wami ngenxa yokuthi wena uyanxusela. Waphela uamen mangikhuluma ngeshumi. Amen. Engabe kweshumi kanti kwenzani? Yini indaba kuphela uamen mangikhuluma? Ayi hamba mfundisi emsebenzini. Ubuya mzala. Akoqale kuverse number 1 ngifuna ngicela nimbambe bazana bambani sesiyothandaza. Verse number 1. Lalelani. Izwi likaSamuel lafika kuwo wonke uIsrayeli. Izwi likamprofethi uSamuel umprofethi, izwi lomprofethi uSamuel lafika kuwo wonke uIsrayeli. uIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti. uIsrayeli waphuma ukulwa namaFilisti. Wamisa ngase-Ebenezeri. Wamisa kule ndawo okuthiwa iEbenezeri. AmaFilisti amisa eAfeki. AmaFilisti wona amisa opposite endaweni ebizwa ukuthi iEfeki. AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. Lalela ke manje sekukhulunywa ngamaFilisti manje akubalwa lutho uIsrael kuthiwa nje baphuma. uIsrael waphuma waya empini. Akushiwo lutho ukuzihlenga, akushiwo lutho ukuzilungiselela, akushiwo lutho, kuthiwa nje waphuma waya empini uIsrael. Kodwa mase kukhulunywa ngamaFilisti ke sekuyabalwa manje kuthiwa amaFilisti aphuma ukulwa noIsrael. AmaFilisti enzani? AmaFilisti azihlela ukuhlangana noIsrayeli. AmaFilisti azihlela. Ngamanye amagama, they have prepared themselves for the battle. They prepared themselves for the battle. In other words, they knew what are they going to do. Ngoba bakhona abantu abenza ingozi kabi la. Baphume nje bayolwa impi.
bangazange baprepare bangazange beze uyafana nje nomzalwane ke eqeda inyanga angafastile mayiqeda lapho athi uzola nabathakathi athi uzola namadimoni surely kusho ukuthi amadimoni anokwazi nabathakathi anibazi angizile ukuzophakamisa abathakathi namadimoni kodwa ngizovula amehlo abantu khona izimpo ngeke uzuyinqoba kunezimpi uzoshawa wena uzoshawa fail umzalwane bazokushaya ngoba i-preparation wena awunayo wena awuzihleleli kahle wena udla Monday to Sunday awugimbi awudli awufobeli Jesus. ebayadla abazalwane abafobeli yigidigidi inyama yiteki kasengezingaka bayadla athi amadimoni ayizlombadla laba ngeke basenze lutho kunamadimoni ongeke kwenze lutho amadimoni uyazi ukuthi amadimoni ayawufast 40 days afastele ukuthi wena uxoshwe emsebenzini amadimoni awufast 40 days ukuthi wena uphume emshadweni and nabazila ukudla abadlala amadimoni amfastele umzalwane 40 days ukuthi agenqike nemoto baplane ama-accident mase bakufuna kahle amadimoni kube khona nje amadimoni nje awu-6 awu-5 awu-10 ayofastela wena uyi-1 ubathe uyazabala into zakho ziboshwe ubathe kanti lemambane zikhuphuka intaba bathi la ngeke sibreak i-fasting lo singakamboni ewile boom phansi awudli leso sikhathi futhi lesikhathi bakufastele ngathi udla kakhulu izinto uyazilibala kodwa ukudla ukulibali Jesus. Uyakhohlwa wena ukukhohlwa izinto ezibalekile kodwa ukudla lutho awukhohlwa ukudla wena kaze ngikhuluma nobani Nkosi yami ongcwele sizame amaFilisti aphuma ukuzilungisela noma ukuzihlela No Israel. impi yaqhubeka U-Israyeli wahlulwa phambi kwamaFilisti. nasi ke ezibhlungu ke bazalwane zale team yethu uIsrayeli wahlulwa mabahlulwa babanqoba babashaya abagcinanga ngokubashaya bababulala Abulala empini ngasendle kungathi abantu abayizinkulungwane ezine. 4,000 people 4,000 soldiers bafa Kwathi abantu bengena ekamu amalunga akwa-Israyeli athi uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilisti na? bathi abantu uma bebuyela enkambo bafike babuzana bodwa bathi kwenzakaleni uJehova usibulaleleni na kusho ukuthi manje baqala ukuyinuka amakhwapha ukuthi kahle kahle kwenzakaleni yini indaba ake ngikhulume ngalento yalamadoda awu-4,000 abulawa lawa amadoda abethenjiwe alwa izimpi yile nto ke namhlanje esibhekene nayo emabandleni ibandla selihamba nje ngegrace kaNkulunkulu alinamanxusa amanxusa bawashaye bawabulala Jesus. ukubulala amanxusa ke kulula kabi ke usathana istrategy asebenzisa kakhulu kubantu abanxusayo uvele nje abahlalisele nje izindaba abahlalisele izindaba baqale bakhuluma izindaba bafeferete mabasuka lapho babake igama lika Jesu awusezwakala umthandazo wabo Nkosi yami. baqale bafeferete izindaba umthandazo wabo manje usuweak number 2 wababamba ngokuthi bangayingeni into yokuzela ukudla kanti bathwele ibandla Jesus. bagimba badla wathi usathane zonke basadla kanje bamnandi bayofasta yedwa lo ufasta lona azabe frustrated ecasuke uzwe ngelinye ilanga nawe ukuthi noma ukufasting uzwe ukuthi umoya wakho uwonakele man ulimele uyezwa ukuthi lento ngiyenza ngedwa 2025 bomama bami laba enikezwe umsebenzi wokunxusa ngizonibonisa ukukhuphuka intaba ngizokhuphuka nani abanye
uyakhuphuka nani. Amen. Ngabe kuwa umuntu ozothatha amashance lapha ethi ngifuna ukuba khona kulabo bazokhuphuka noShabana, kanti uyazazi ukuthi awulungile, awusale entabeni. Nkosi yami. Kwathi abantu bengena eKamu, amalunga akwa-Israyeli athi, Yeah. uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilistiya. Eish. Masithathe umphongolo wesivumelwano sikaJehova eShilo. Yeah. Siwulethe kithi. No, kubambe naku okunye abakwenza. Nalelinye iphutha elenziwa uIsrael. Wathatha izikhali wayolwa namaFilisti. Umphongolo wesivumelwano ungekho. Jesu. Yezwakala kodwa. Amen. Yezwakala. Amen. Ngizwa ngathi alingizwe. Labantu baphuma baya empini baphethe izikhali zabo zadla bona, basala badindilizile. Ngoba khona abaphunyukayo babaleka babona ukuthi kubi madoda. Mabebaleka babuyela emumva ekambu bayobika ukuthi sekudindilize u-4,000. Imagine abantu abangaka. Laba bayo reporter bathi nabahlangana nabanye basebabuzana bathi kodwa bafowethu uJehova usibulaleleni kangaka, why uNkulunkulu esiyekelele empini sinqotshwe? Kwase kuba khona into sebabonisana bathi bafowethu esikhathini esiningi izimpi sizinqobe ngoba umphongolo kaNkulunkulu besamba nawo uma siya empini. Kulokhu sushiyile eShilo umphongolo kaNkulunkulu, kwase kuthiwa awulandwe umphongolo kaNkulunkulu. Umphongolo kaNkulunkulu umele ipresence kaNkulunkulu. Umphongolo kaNkulunkulu umele ubukhona bukaNkulunkulu. Umphongolo kaNkulunkulu umele ugcobo lukaNkulunkulu. Ngamanye amagama bahamba bangana anointing, bahamba ugcobo lungekho, bahamba amandla angekho, bayolwa amandla angekho, zabashaya izitha badindiliza. Labuya sekulate hour lokuthi no, sihambe saye empini singawuphethanga umphongo. Base bathi akubuyela mumva kuyolandwa umphongo. Bazalwane, singacross to 2025 umphongolo kaJehova ungekho kithi. Asingayi ku25 umphongolo kaNkulunkulu ungekho. Asenzeni show ukuthi masithi cross over sicrossa nomphongolo. Njengabantwana baka-Israyeli besuka eGibhithe, umphongolo kaNkulunkulu wawuthwelwe amadoda ahamba emanzini, ahamba olwandle athwele umphongo. Kwahamba bona phambili, uMose wasala emumva amisa induku. Abantu abaphethe umphongolo kwaba yibo abahamba phambili. Emva komphongolo kwasekulandela abantu, emva kwabantu kwalandela uMose elokhu eyiphakamisile induku, kodwa phambili kwahamba umphongo. Ngamanye amagama uNkulunkulu wahamba phambi kwabo, uMose wasala ngemumva njengomprofeti. Kwangathi uNkulunkulu angasipha lento yokuqonda ukuthi umprofeti kudala wayengahambi phambi kwezimvu, noma wayehamba phambi kwezimvu zilandele ye, kodwa sashintsha manje. Umprofeti usehamba emva kwezimvu, uyena ozisala ngasemumva ngoba phambili uyabona, emumva uyena ozodila nezinto zasemumva. Ngiyamthanda uJakobe eweza amakhosikazi akhe, eweza abantwana bakhe, wasala ngasemumva wabambana noNkulunkulu kwaze kwasa. uJakobe ebambene noNkulunkulu. Hey, dlulisa umndeni wakho, weza umndeni wakho, wena usale ubambane noNkulunkulu. Izulu lingakakubusisi ungayeki ukuthandaza, ngoba u2025 ufuna abantu abazobambana noThixo. Oh, hallelujah. Jesus.
mawungathwelanga umpongolo usenkingeni Nkosi yami. ngoba nezinga lobuthakathi nalo liyanyuka Jesu. and nezitha zakho nazo ziyanyuka ngoba kukhona abantu abahambise kabi ubaphathise ngezisu ku2024 yabona njengoba kuDecember nje kukhona abantu abazoke bacrossele wena kukhona abantu abazobheka eMozambique kunabantu abazobheka eSwazini kunabantu abazobheka koGhana kuhanjelwa wena kodwa ngiyadeclare noma bangahamba noma bangacrossa badlala ngemali yabo badlala ngesikhathi sabo akuzukwenzeka lutho. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Khuleka ngapha Masithathe umpongolo wesivumelwano sikaJehova eShilo. Siwulethe kithi. lento yokuthi thina sithi sila eEbenezer ebazalwane lento ukuthi thina sithi sila eEbenezer umpongolo wona ubuseshilo Nkosi yami. ayisebenzele Nkosi yami Jesus. laba ndithetha ndodwa Nkosi yami. thetha ndodwa apha abantu bala umpongolo bawushiyeshini banesibindi nokhali sokuphuma bayolwa bangaphethanga umphongolo bathemba ikhaya Nkosi yami. bathe sobagwaza sobabulala bathemba ikhali ikhali lezi babeyiphethe zajike zahlaba bona Jesus. babagwaza namhlanje kunjani bazalwane abathakathi abashayi ngezinto zethu abathakathi sebayazi ukuthi ngabo12 siyakhuleka thina abathakathi ziyashintsha izinto siyolanda umphongolo siyoba confuse ngeke bazi ukuthi bashaywe yini bayobona sebashayekile oh hallelujah awubuyi umphongolo. Oh, Jesus. Hallelujah. Abantu basebethumela eShilo. ya Bathatha khona umpongolo wesivumelwano sikaJehova sebawoti. ya Ohlezi phezu kwamakherubi. ya Amadodana amabili kaEli, oHofini noFinehasi, Yeah. aye lapho nomphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu. ya Kwathi umpongolo wesivumelwano sikaJehova ufika eKamu. ya Wonke uIsrayeli wakhamuluka ngokukhamuluka okukhulu. Kwaze kwaduma umhlaba. Hey, come 2025. Jesus. Celebration time 2025 hallelujah. 2025 Jesus. kunento ezokwenzeka ebandleni Hallelujah. uzoqala umsindo wevangeli usabalale 2025 nongayingeni uyozayingene nongayivumi uyozayivume 2025 ngizumsindo wecelebration wokuthi umphongolo ubuyile lalela kwabuya umphongolo kwakhamuluka umsindo kodwa kufe 4,000 babonga nje ukuthi umphongolo ubuyile yini lena ebenza ba celebrate kangaka ukuthi umphongolo ubuyile why kanti kunani kulomphongolo umphongolo une presence kaNkulunkulu umphongolo unamandla kaNkulunkulu izinto bezisihlula 2023 2024 2025 angeke zisehlule the devil is a liar umsebenzi besingawutholi 2023 2024 2025 siyangena awuthinda ababili abathathu 2025 siyangena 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 there is a special grace for 2025 lalela ngikutshele unumber 5 is a number of grace safika ku5 siyashintsha izinto nobengadeserve kodwa moya ongcwele nobengaqualify 2025 uyaqualify hey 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 hey
hey bazalwane ngizomemezela i-victory. Maye bathaka, maye nina baloyi awuzaze zashintsha izinto lanishonela ilanga, lanishonela ilanga. Siyobatudula bayobathe bashintsha lona umuthi basebenzisa lo kuvele kufane nje. Babathe bathela emigwaqweni la siyondlula khona sivele sindlule nje. Bamangala ukuthi kanjani, kanti ke sihamba ngegrace. Umusa kaNkulunkulu uzobe usifihla. Yabona ke ugoodness nomercy bazobonakala ngo-2025. Impela okuhle nomusa kuyakunilandela. Lalela 2025. I'm seeing grace of God. I'm seeing grace kaThixo phezu kwempilo zabazalwa zashintsha izinto. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Ebeneza Nkosi yami usiholile kwase wena usiholile bamba qedelela sisi sengiyathandaza. Amafilisti esezwa umsindo wokukhamuluka athi, Ya uthini umsindo walokhu kukhamuluka okukhulu ekamu lamaHebheru na? akobuza umakhelwane bangenaphi? Hayi bo umsindo wethu awufani nje. Bangenaphi entweni yethu umsindo wethu? Bangenaphi? Why they are so concerned? Bangenaphi? Hayi bo bangenaphi abathakathi entweni enobuzalwane phakathi? Bangenaphi? Bangenaphi? Bangena ngaphi? Bangena ngaphi? Hey othakatha yakaqhubeka athakathe man. Jesus. Abasiyeke sikhonzela uThixo. Jesus. Ngoba mabeqhubeka belokhu besilandela ngalezi zinto zabo yashintsha lento 2025. Oh Jesus. Celebrate abantwana baka-Israyeli. Oh, wow. Bashouta engathi banqobe impi kanti kubuye umphongolo. Jesus. Kodwa Nkosi yami bazalwane, understandani man, understandani lento eshiwo la. Silahlekelwe izinto, salahlekelwa imindeni, salahlekelwa imisebenzi, salahlekelwa amabhizinisi, salahlekelwa imishado, salahlekelwa imizi, salahlekelwa izimoto, salahlekelwa abantwana. Kodwa makubuye ubukhona bukaThixo, uma kubuye ipresence kaNkulunkulu noba kulahlekile kuyabuyiswa. Hallelujah. Thank you Jesus. Uthini umsindo walokhu kukhamuluka okukhulu ekamu lamaHebheru na? Ulaleleka abanye bazobe sebashumela ngale ntshumayelo yami. Jesus. Sebamemezela ukuthi u2025 hey uNkulunkulu mina ngiyamthandaza. uNkulunkulu angiphe enye into ukuthi bangenza into abantu bavele bangilandele. Amen. Jesus. Uzozwa sebeyasho la 2025. Ulalela. Jesus. Ngikhulunywa yimi manje. Ngiyanitshela khona abanye bazobe badeclare bathi 2025 unyaka mina bayang ngiyamthanda kodwa uNkulunkulu yazi. Mina ngithi ngiyabukela lapha kulokho uzana hawu ngibuza umfundisi ehamba intshumelo yami ngizwe ukuthi hayibo intshumelo yami nje le. Oh Jesus. Nibusisekile. Amen. Ninomfundiso okotshelwa izinto makazenza. Amen. Jesus. Abanye benza ngathi abangithandi. Asuka umsebenzi noshobalala semfundi kodwa bashumela intshumelo zabo. Hey Nkosi yami.
ngoba phela omunye nomunye uNkulunkulu umuphi irevelation yakhe. Mase kubathe ngiyababuka ukuthi akangithandi ngempela lo. Manje pho yindaba eshumele ezebekise Nkosi yami. tshela umakhelwane nongayivumi uyosayivume, nongayingeni uyosayingene. Oh Jesus. Uthini umsindo walokhu kukhamuluka okukhulu ekamla lamaHebheru na? Kubuza amaFilisti. Aqonda ukuthi umphongolo kaJehova ufikile ekamu. Hawu batshela uba yizwa kuthiwa baqonda ukuthi umphongolo batshela ubani ngoba abayanga. Nkosi yami. Batshelwe ubani obatshelile ukuthi lo msindo wokubuya komphongolo. Laba bantu bayayizwa into yethu mayingasekho. Futhi masayibuyile bayezwa ukuthi hayi ngeke ubathinte manje, ngeke ubathinte manje. No Satan uyabatshela ukuthi bafowethu kubi ake nithi ukuba kancane eyibashisa kakhulu kule nsuku. Nkosi yami. Abazalwane nabo ke bawukhela umlilo bawuthathe bawubeke lapha. Next week babuye babe lapha umangala ukuthi hawu insuku ezu3 ezu4 socimile umlilo kanjani. Kanjani? Tshela umakhelwane man 2025 ungawucimi umlilo sembelief. Jesus. Vutha mawungacimi umlilo ngo2025 makhe awuvuthe lo mlilo. Oh Jesus. AmaFilisti esaba Sasiyathandaza. ngokuba athi uNkulunkulu ufikile ekamu. Athi ke Lalela. maye kithina. Bathini? Maye kithina. Ngitheni mangiqala la? Ngitheni mangiqala la? Ngithe u2025 wo kubathakathi. Nkosi yami. Jesus. Ayikho into esiyoyenza ngoba vele abanye amagugu aleli izwe ayosa. As long bakulandela amagugu aleli izwe ayosa. Ungabusaya lapho mama. Kunabantu abazoshawa uNkulunkulu. Nkosi yami. Jesus. Uyazi kunabantu abangakholwa ukuthi uNkulunkulu uyashaya. Utshelwa yimina. Kunabantu abangakholwa tu ukuthi uNkulunkulu uyashaya. Nkosi yami. Yazi uNkulunkulu ukathule ube ngathi akekho. Ezikudlala izitha. Nkosi yami. Wawena uzosole ukuthi hayi uNkulunkulu yena uthi usekhona ebekhona. Yazi uNkulunkulu mama ukathule. uNkulunkulu mama ukathule uthi hayi ithi nithethe uzondiva kakuhle. uThixo wena mama ukathule kube ngathi akakho. Amen. Athula uThixo athi tu. Bathi abanye baphasa ama remarks badlula ngakwakho bathi abanye bayekela izinto zasemakhaya bathi bona sebayakhonza ukuze ukuthi phela lamagama aqondiswe kimi nje lawo. Nkosi yami. Abadeleli abathakathi Nkosi yami. sebekhuluma sebagebisela sebahlangane nabangane babo baze bashane ngama high five ukuthi wentombi ayasasi sina nje siredi nakulo nyaka nje sobe senza into esizume ngazo ninamanga lona unyaka akusuke ezinto engizume ngazo lona omunye unyaka lo lona omunye unyaka ziyashintsha izinto. Oh Jesus. Hallelujah. Ukuthandaza nkosambazalwane asambeni semakhaya asambeni. Amen. Mina sengiqedile imessage sengidilile. Mina bonke abantu ngizomemezela nje before unyaka uphela.
bazalwane mangabe ukhona la uhlushwa i-witchcraft, kunabantu abakuhlelele ngemithi, kunabantu abakuhambelayo. Lalela ngutshela, u-2025 uNkulunkulu uzobe eprova ipoint lokuthi abathintwa abami. Jesus. Hallelujah. Uyazi ukuthi wena nje ube ready, u-2025 uzozwa indaba ezingaka. Amen. Lalela ngutshela indaba ozozizwa ukuthi ezami. Uyazi ukuthi wena kukhona abantu abazoza kuwe bazoconfessa ukuthi yibo abaphethisa izinto zakho. Uyazi wena kuseza abantu abazokutshela ukuthi uyazi khona abazoza bathi mina ngicela ungikhiphe kulento. Oyibani bani abaqala. Uyazi baba kunabantu abazoza kuwe, yizwa ngami ngutshela mina ngumuntu kaNkulunkulu, kunabantu abazoza kuwe bathi mfowethu uzozwa yedwa, ngoba uNkulunkulu abantu lesikhathi bethima apha baba igroup behlangana benza bahlangana ngobubi. uNkulunkulu uthinta only one, athinte oyedwa uzoza sekhasa ngamadolo athi nomzana baba uyibani bani, hey angilalanga ebusuku, anginakubuza hayibo kwenze njani, athi mfowethu ngicela ungixolele mina kahle kahle angikho kulento. Oyibani abaqala lento nami base bayangifaka ukuthi ukhuluma ngani bathi hayi yithi kutshela mfowethu ngiyacela ungixolele mina angikho umangala wena ukuthi hayibo yehlisa umoya ukhuluma ngani, athi yabona lento uyiyona, yabona nje uyibani bani baya komunye umuntu kuphi babuya baphethe umuthi bafika bawuthela la usebenzela khona kwasa wena unje basazoza bazohlambuluka abantu kuwe. Afikile uJehova ngoba kadlala uNkulunkulu. Ngithi mina bazoza bazofuna la ukhona, bazosemsebenzini bakugade, bazoxolisa. Shaya Jehova, shaya shaya Thixo, shaya shaya. Hallelujah. Dlala izimfamoni abonanga ngalutho, bathathelanga lutho, babhizi nawe. Yini abayifuna kuwe kanti? Bafunani vele ngempela kuwe? Sonke siyazizamela. Bafunani kuwe? Yini abayifuna kuwe? Abanye babo bafundile ukukwendlula kodwa bathakatha kunjalo. Thakatha nemfundo ye. Jesu. Ngizomemezela impi, ngizomemezela isibhacu sikaNkulunkulu. Shaya Jehova, shaya. Jesus. Unyaka u-25 Amen. sizokhala isitswebo sikaNkulunkulu. Oh Jesus. Babe babuzana yizwa ukuthi bathini nabezwa umsindo wokubuya komphongolo kaNkulunkulu. Vala shabalala manje, vala ukhulula abantu benje bahamba. Athi maye kithina ngokuba akuzange kube khona okunje ngaphambili. Okunjani? Maye kithina Ya ngubani oyakusophula esandleni salaba oNkulunkulu abanamandla na? futhi akekho Jesus. nalaba abahambayo ngeke bakwazi ukubavikela. Akekho oyobavikela esandleni sikaNkulunkulu, noma bangagcoba imithi ukusuka ekhanda kophuma enyaweni, noma bangabhava ngayo, noma bangayifaka emaphaketheni, noma akekho. Oh Jesus. Akekho.
basheshe bahleka kanti inkosi ngizwi. Inkosi ngizwi. Basheshe bahleka kanti inkosi ngizwi. Inkosi ngizwi. Mana uba nothi uphelelwe wena. Uba nothi uphelelwe. Ningamboni sekanje. Thina simaze sakhuleka. Ha lo muntu kwasishukumisa loya ngale mthandazo yakhe. Hayi manje akasana next. Batshela uba. Hey Nkosi yami. Batshela uba. Yathi abantu bathanda ukuyikhuluma bathi hayi thina simaza sashisa. Masa sashisa. Khona abanye bathi ushabalala manje useyabanda manje. Hey Nkosi yami. Athe uke washisa nangubaba. Wayethi nakangena amadimoni aklewule akhuluma. Hey Nkosi yami. Batha manje usebandise kwekhala lentsha. Batshela ubani? Hey Nkosi yami. Batshela ubani? Ningafi man. uNkulunkulu akanigcina man. Siwelele ngaphesheya. Nizobona umhlolo. Jesus. Akhala amafilisi. Kodwa sizoyithini lento? Labantu ubuyile umphongolo. Kusho ukuthi as long as they know ukuthi umphongolo awukho kithi baya celebrate. Lezi khohlakali ziyambona uNkulunkulu mangasekho ngakithi bese ziyaganga. Ake sibuyiseni umphongolo kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Ake sibuyiseni umphongolo sizwe ukuthi bazothini. Uyabuya umphongolo kaJehova come 2025. The Ark of Covenant is coming back. Hallelujah. Maya kithina. Ubani yakusophula esandleni salabo uNkulunkulu abanamandla na? Kanti bayazi ukuthi uNkulunkulu bethu banamandla. Amen. Bayamazi kanti ukuthi unamandla uNkulunkulu wethu. Amen. Kanti niyazenzisa. Nibhizi nisihlalela ngemithi nenza ngathi uNkulunkulu wethu akekho aka-exist. For lokho ukuthi nibukisa ngoNkulunkulu. Shaya Jehova shaya. Jesus. Shaya. Hallelujah. Yini laba uNkulunkulu abashoya baseGibhithe ngazo zonke izifo ehlane. Yizwa ke abahedeni. Izwana abahedeni. Abahedeni sebakhuluma iBhayibheli. Sebatshela abantu ukuthi uNkulunkulu lesimkhonzayo wabulala amaGibhithe. Seniyavangela? Hey Nkosi yami. Hayibo. Bahedeni seniyavangela? Jesu. Niyekela ukuthakatha manje seniyavangela? Senitshela abantu ukuthi uNkulunkulu wabulala amaGibhithe. Engani nina zolo lokhu benithi uphi lo uNkulunkulu nyana wabo? Uphi lo uNkulunkulu? Nina senithi wabulala amaGibhithe. Nikusholani lokho ngoba nina nimphikile uNkulunkulu wethu nje. Nimphikile nathi ayikho lento yokukholwa. Nimphikile namphika. Senisholani ukuthi wabulala amaGibhithe? Shaya Jehova. Shaya kanti bayasenzisa shaya. Kanti bayanazi iqiniso shaya. Oh Jesus. Bazenzisa kanti obalinga uNkulunkulu ngawe kanti Hey Nkosi yami. bayakuthakatha abafuna ukubona ukuthi ngempela angeke ufe Hey, kanti bayazenzisa Nkosi kanti bayazenzisa shaya akuthi shaya Jehova shaya shaya Thixo shaya. Oh Jesus. Inani nibe ngamadoda nina amaFilisti Akusekho uqina la ukuba ningabi izigqila zamaHebheru. nizoba yizo. These people they think we are playing. Hey Nkosi yami. These people they don't believe our God. Our God is able. Oh Jesus. Our God is going to punish them. Oh hallelujah. The
they will feel the wrath of God. Oh, Jesus. Hit them hard. Hit them. Bashaya Thixo shaya. Oh, Jesus. Yanina nina ngathi. Sidileyile namanje ngabe sukude thina ngempilo. Sibanjezelwe yini? Ah, Jesus. Please nibophe into zethu. Nisibambezele nini? Nkosi yami. We should be far by now. We should be far. We should have achieved izinto. Nasiphephethela nabopha izinto zethu. Nantshontsha impahla zethu nayo isebenza. Sendiyazi manje ukuthi uNkulunkulu ukho nikhohlakele bathakathi. Nkosi yami. Uyabona mangabe kunomthakathi la akasafuni lutho sekathi nje ngenhliziyo uqeda nini ushabana. Nkosi yami. Qinani nibe ngamadoda ninamafilisti ukuba ningabi yizigqila zamaHebheru njengalokho ebeyizigqila zenu yibani ngamadoda nilwe. Jesus. Ake nithi bayikhuthaza mahala lapha. Bayakhuthazana. Qina mfilisti. Qinani nibe ngamadoda. uNkulunkulu akanandoda. Shaya Jehova. Shaya kwalamadojanyana khona shaya. Jesus. Yabona uMikhayeli lapha khona manje uthi Uyafifa. Ufifela lempi. Yafifa uMikhayeli. Yafifa ingilosi kaNkulunkulu yempi elwa izimpi zika-Israyeli. Yafifa le. Yafifa manje uMikhayeli. Hayi! Shaya Mikhayeli shaya. Shaya. Oh, Jesus. Amafilisti alwa. uIsrayeli wachithwa. ya Babaleka. Kwaba yinawo nalowo etendeni lakhe. Kwaba khona ukuceka okukhulu. Ngokuba kwawa kuIsrayeli abantu abayizinkulungwane ezingamashumi 30 abayimigundatshani. Umphongolo kaNkulunkulu wathathwa. nayinkinga. Jesus. Amadodana omabili kaEli oHofini noFinehas abulawa. Afele empini. Jesus. Ngicela ukuva. But there's a warning la. There's a warning la. There's a warning. Amen. uPhineas uOfini babe khona endlini abalendlu Nkosi yami. namzukwane kulanda umphongolo kaNkulunkulu nabo babe khona. Ah, Jesus. Abantu nabababuka besiba Nkosi yami. bathi in the mighty name of Jesus. Ah, Jesus. Kanti bazenzisa Ah, Nkosi yami. kodwa babe khona kulendlu. Namzukwane kulanda umphongolo nabo babe khona. Ah, Nkosi yami. Uhlukwana bese bathi laba bayabhayisa lapha basuka bagijima bayolanda lo mphongolo ibhokisi elingenalutho into engeke iyabasiza nababhayisa. Uyazi ukuthi thina ibandla uma sishayeka thina bazama akwenzeki thina sishaywe abathakathi. Thina masishayekile kusuke kukhona ukhipha inombolo phakathi. Nkosi yami. Jesus. Abafana baselokishini bathi abafana baselokishini nobafowethu ayikwazi la idea ukuthuneka so ya no khona irazo lesichopisile la no kune irazo lesichopisile likhipha inamba babuza bathi bafowethu ake siringeni kahle la idea no that means abakwazi ukuthi bangakwazi ukufrustana ukuthi ilokhuza yethu ivaya kanje isikele sethu abakwazi uthi bafowethu no somebody is chopisile somebody mera ring ivara. Nkosi yami. Batho yedwa isola uzibani ba. Ah, Jesus. Uthi ekseni nami ngisola yena. Amen. Ngeke izitha zingene phakathi kwethu zenze imikhiba yazo ongekho phakathi kwethu odayisa ibandla. Ah, Jesus.
ubanothi oJudas Iscariot baphela ngesikhathi ubanothi oJudas Iscariot baphela ngesikhathi sika Jesu oJudas Iscariot basekhona namhlanje uyazi ukuthi abathakathi banale file lale bandla lonke uyazi ukuthi balithola kubantu abangena Nkosi yami. Jesus. ningangisukeli-ke ngoba ngifuna ukuya lapha awubuza umakhelwane kulesibhacu saka 2025 asizi ukuthola Nkosi yami. yazi ngikhuluma sakudlala nje nangibona ngiyadlala nangibona kodwa uNkulunkulu yena uyoba ngayenzi lento mina engiyenza Nkosi yami. akophinde ungibuzele for the last time emesa khawuthi emesa awukakhiphi iphokopoko lethu lamesa bathi abafana baselokishini no ukhona umuntu okhipha iphokopoko lethu no akwazi bafowethu abokhata basithola kanjani la bengisijune clean kanjani kusho ukuthi ukhona umuntu okhipha iphokopoko la bese ziyaqala inukwana zodwa Nkosi yami. ngiyayisaba-ke into egebengu ngiyayisaba ngoba zanukana zodwa zakuthola ukuthi wena ukhipha iphokopoko ziyakususa Jesus. tshela umakhelwane lapha mawukhipha iphokopoko hlambuluka nongeze kususe thina wena nje hlambuluka Amen. umthakathi ongazi lutho ngaleli bandla ongazi lutho oyisukela lo engene la afike aplante izinto zakhe strategically kanjani ongazi lutho Nkosi yami. ungabe unesibindi futhi lesesinefutha la eceleni Nkosi yami. ungene endaweni ongayazi ufika uthi 1 plus 1 uthi 1 plus 1 uthi ngechafa le ngelahla le uthi 1 plus 1 uthi ngiyifihla kanjani ungazi lutho la Jesu. hayi ukhona uJudas Yebo. Iscariot. Jesus. wakhala ingane vala mshengu asemplifi vala shabalala oh inikhululeke nje bangcwele mawuyikhonzela uNkulunkulu wena uzela uzofuna ukuphila uzela uzofuna uNkulunkulu ungabe nancane futhi uvala ngoba bona phela lapho uzofuna kanti ke nawe mangabe ulingekile Nkosi mhlambe bakuthengile asazi bakuthenge ngamali Nkosi yami. hayi usho ukuthi mshengu ngeke kuyabheda manje ngoba ungayithatha kancane lento ubona nje mina ngithi wena ungayibona umdlalo uNkulunkulu akadlali Amen. ngoba kunemiphefumulo okufanele ukuthi by last year bekufanele ukuthi ngabisela ifikile la Jesus. yadilewa uwe wayivimba Nkosi yami. wena uvimba abantu uJesu abafela walenga esiphambanweni uyavimba wena unegodlo zakho abangahlala abantu lapha kushabalala abahambe ababe nenhliziyo encane uyadlala siphelileke isikhathi sokuba nenhliziyo encane sesiyamkhonza manje asisaye emumva siyaphambili wena mawungaphenduki shaya Jehova shaya Jesus. elibandla lonke liphame ngenyawo ake
ngimemezele kulabo abasebenzayo abahlushwayo emisebenzini. Uyabona lo muntu okuhluphayo noma labantu abakuhluphayo emsebenzini, Monday nawufika ungasho lutho, ume ubabuke besuthi Hey, Nkosi yami. Jesus. uyabona umuntu makenza into angayazi ukuthi wenzani, uyambuka umfilele shame ukuthi kodwa Nkosi yami Hey, Nkosi yami. skepsele samudimu bese suke ezambeni athi hayibo nimbonile ufike wasibuka maqeda wasethi kusho ukuthini lo, kusho ukuthini, bebuza bahluphe ngento ethi Hey, befuna Nkosi yami. uku-interpreta, bafuna uku-interpreta into ethi ngeke uyi-interprete le, we-interprete uthini kodwa iyakhuluma. Umuntu mayekubuka besethi ehambe iyakhuluma, Amen. uthi umuntu shame yazi Ya, Nkosi yami. vala sisi. Umphongolo kaNkulunkulu wathathwa, amadodana omabili kaEli, oHofini noFinehas, abulawa. Abulawa afele empini. Kwaphuma umuntu kwaBenjamini empini, Ya. wagijima waya eShilo ngalolo suku. Izingubo zakhe zikebhukile, enomhlabathi ekhanda. Ngicela ukuthi ngiyiqedelele ngoba ungahamba so ngeke siphume. Kwasinda umuntu oyedwa esizweni sakaBenjamini, lo owasurvive ngoba ngeke sife sonke. Amen. No futhi ngeke sibanjwe sonke. Amen. Kwasinda indoda eyodwa iphuma kuyisizwe sikaBenjamini. Esincane ke isizwe kuIsrael ngoba oBenjamini laba phela amadodana kaJakobe awu12. Now uBenjamin was the smallest tribe from kuma sons kaJacob. Now kwaBenjamini uNkulunkulu waziyeka lezi zinye izizwe ezinkulu, wathatha isizwe esincane kwasala umuntu oyedwa kwaBenjamini, isizwe esincane. uNkulunkulu wasebenzisa yena, wahamba wandlulisa imessage wathi bafowethu sekubhedile, uIsrael useshaywe adindibala amadoda, wathathwa umphongolo kaNkulunkulu, uthathwa amaFilisti. Sengifuna ukuyiqeda angayifundanga. Lithi iBhayibheli bathi nabathatha umphongolo kaNkulunkulu bawuthatha bawisa endaweni kuthiwa iAshdod. iAshdod is the capital city yamaFilisti. Bafika kuleli dolobha lase-Ashdod. Imagine bazalwane, imagine evil people, witches, baphatha umphongolo kaNkulunkulu bahamba nawo. Hey, Nkosi yami. Wathula uNkulunkulu phakathi komphongolo, wathula wathi tu, akangaveza ubuNkulunkulu bakhe. Bahleka bacelebrate bathi sifuna ukubona phela. Angithi bathi bona phela abangabazalwane, bathi bona bahlulwa phela, bathi bawina ngalo lebhokisi, bathi hayi siyalithatha siyolibeka phambi kwaDagoni. uDagoni uNkulunkulu wamaFilisti. Bafika bathatha umphongolo kaNkulunkulu. Labantu laba bathatha umphongolo kaNkulunkulu bawubeka eduze kwesithombe saNkulunkulu wabo uDagoni, isithombe sikaDagoni. Bathatha umphongolo bawumisa eduze. Ngamanye amagama bathi laba abonkulunkulu laba. So ngamanye amagama bathi laba bahlala la nalo uNkulunkulu wama-Israyeli sizombeka la ngoba uNkulunkulu wamaFilisti nangu uDagoni. Base bathi abahlale laba bahamba bona bayolala. Nabayolala uNkulunkulu wathi yeDagoni, wena kukhonzwa wena Dagoni wabadala yini abantu wena? Wababumba yini abantu wena Dagoni bakhothama kanjani pho abantu kuwe? Wayesethi uNkulunkulu thatha la, wathi uNkulunkulu thatha la, ya ikhona lento ethi thatha la. Wathi uNkulunkulu kuDagoni, Dagoni akekho oma aqophisane nami. Wena uNkulunkulu wamaFilisti uzoma bangithatha bangibeka eduze kwathi uNkulunkulu thatha la, wamshaya uDagoni wawa phansi ngobuso, wawa phansi uDagoni waphuka izandla. Bathi nabavuka ekseni bathola uDagoni awile. Bathi hayibo uDagoni uwile, umphongolo wawuhlezi uthulile uthe tu. Bamvusa uDagoni bathi hawu Nkosi yami kusho ukuthi mhlambe kuvuke umoya ebusuku. Bamvusa uDagoni babuyisela izandla zakhe wema uDagoni.
Jesus. ngosuku olulandelayo wathi uNkulunkulu usamile Dagoni thatha la wamlahla phansi ngesibhakela kuloku wawa washaya ungqimphotho waphuka intamo waphuka izandla lalelani nginitshele bazalwane prophetically ukuthi isho ukuthini lento waphuka intamo uDagoni waphuka nezandla ngiyabazwela abantu abebathatha imali yakho ngemimoya yabo ngezinyoka zabo ngabotikoloshe babo izandla ziyanqantshulwa 2025 izandla ziyaphulwa intamo zabathakathi ziyaphulwa. Oh Jesus. Hallelujah. Bathi hayi bamvusa bathi bafowethu kwaba khona oyedwa othi bafowethu ngeke kuyabheda manje imbangela yayo yonke lento yilo uNkulunkulu. Amen. Wathiwa bafowethu awuhanjiswe lo na into esibangela inkingi lithi iBhayibheli abantu bahanjiswa yizisu yeyi ukuye toilet abantu bashintshana phuma nomunye athi nje angakahlali naphansi ukuthi phe zibanquma izisu balele phansi bathi hey uNkulunkulu ufikile. Nkosi yami. Zisazobasebenza izisu abantu mabehlangana nawe basazonqunywa basikwa amathumbu bathi nabahlangana nawe kuthi tse basazosikwa amathumbu. Oh Jesus. Bathi hey ngeke akulandwe iinkomazi kwalandwe iinkomazi kwathathwa inqola kwathiwa ngeke ay akahambe lo uNkulunkulu wathatha umphongolo wabekwa ngasemumva enqoleni. Nkosi yami. Sahamba inkomazi zahlukaniswa namathole namankonyane asala amankonyane inkomazi zahamba zithola umphongolo lithi iBhayibheli azange zijeqeze azange sibukele kodwa bazalwane sesingahlulwa yinkomo siphethe umphongolo kaNkulunkulu sihamba siyajeqezana ngoba phela nantiya izulu la siyakhona akasingabanye amagama uthi uNkulunkulu focus 2025 yekela ukujeqeza ukuthi benzane eceleni kwakho yeka wena focus baze bathi waze wa stereotype umuntu kanti uNkulunkulu uthe focus noma bangathi hayi noma sekuthiwa phela kuyakhonzwa hawu kangaka wena ukhonza Monday wena ukhonza Sunday wena ukhonza Friday hayi mana kothi loosen up hamba uqonde noma bangathi hayi lento le yensindiswa ngathi seyahlanyisa iyagulisa hamba uqonde zahamba inkomazi kwaba khona indoda sebajuqwa yisisu babulawa izisu le ndoda yawuthatha umphongolo kaNkulunkulu mokho sathalabasa yayobeka emzini wa indoda yayihlupheka indoda ikhaya layo laliphansi yayihlupheke kodwa kungena komphongolo kaNkulunkulu emzini wale ndoda za multiplier izinto yakhula imfuyo ya multiply imfuyo zakhula yakhula imizi yale ndoda hayi uDavide wezwa ukuthi izinto lapha kuOdede ziyenzeka wathi uDavide ngeke ngiyawulanda umphongolo kaNkulunkulu wafika kule ndoda wawuthatha umphongolo kaNkulunkulu baphinda futhi bawubeka kuzo inkomazi sahamba inkomazi azange zabheka emumva zabheka phambili wahamba umphongolo kanti lesikhathi umphongolo lokuhamba ulokuyashifta ulokuza ngasemumva kunabantu abalandela inkomazi ngasemumva enye indoda yasuka qaphelani kwaba khona indoda ngoba landela la inkomazi ngasemumva zidonsa umphongolo kaNkulunkulu beza amadoda eza ngasemumva umphongolo wathi nawuthi njengoba iwa nje lento wathi nawuthi umphongolo nawuwa wathi na umphongolo le ndoda yagijima yathi yawunqaka umphongolo yashayeka phansi yashona. Jesus. Be careful. Nkosi yami.
ungafuni ukusave uNkulunkulu, Ah, Jesu. ungafuni ukunceda uNkulunkulu, kanti siyolanda umphongolo. Ungathi umphongolo sesiwulandile sawubuyisa, wena ufuna ukunceda uNkulunkulu sayafuna amakhathakhatha. Hey, Nkosi yami. Hlanganisa umphongolo kaNkulunkulu namakhathakhatha uzofa. Jesus. Masothatha uNkulunkulu wamfaka phakathi ungasalanda izinto zokunceda, akancedwa lo Thixo. Oh, Jesus. akancediswa lo Thixo sukumncedisa uzosenzela ngendlela yakhe akusindise ngendlela yakhe akukhiphe ngendlela yakhe sukumncedisa. Hallelujah. Washona bamshiya lapho. Hey, Nkosi yami. Lento ihlezi ngihlupha njalo ukuthi why uNkulunkulu kanti wabulala umuntu obekasiza nje, ngoba phela lo mphongolo uzophahlaseka, leli bhokisi mhlawumbe libe maphisiphisi liwe. Uyangiphendula umoya oyingcwele uthi umphongolo lo muntu akabulawanga ukuthi wayeseva umphongolo, kodwa wayenganayo iability necapacity yokuphatha umphongolo. Oh, Jesu. Ngoba umphongolo awuphathwa noma ngabe nguba. Jesus. Abantu abaphatha umphongolo bayazihlambulula. Jesus. Musukunceda umsebenzi kaNkulunkulu, wena ufuna ukarrange izinto, wena sokhuza abantu awunayo igrace okukwenza lokho. Oh, Jesus. Hallelujah. Ushabalala phela manje ngaphika naye u11 angashaya. Hey, Nkosi yami. Ngiyakutshela mina u11 angashaya, ubone nje ilanga seliphumile nje. U11 angashaya kunobaba siloku simile nje. Hey, Nkosi yami. Washona ethi wenza into enhle kodwa uyasave. Wathi uvikela umphongolo, wathi nje nofika ezandleni umthinta nje washawa inkasimulo wafa same time. Hey, Nkosi yami. Jesus. Akubanga sabikho umuntu osondelayo, wawuhamba inqola inkomo azizudonsa wasohlele kanje umphongolo kaNkulunkulu. Amen. Nayibona uhlela kanjani wasekusele kancane ukuthi kodwa waze wayongena awuzange uwe. Jesus. Uthena ufika uDavide ebona ukuthi la umphongolo uyabuya, watshela abantu uDavide beza, zafika inkomo zema tsi. Wathi uDavide wabuya umphongolo kaNkulunkulu, wathi uDavide abantu abuye umphongolo, Oh, Jesus. abuye umphongolo. Oh, Jesus. Wathi uDavide wabuye umphongolo, wabuye Hallelujah. umphongolo. Wathi uDavide Oh, Jesus. wabuye umphongolo. Wadansa uDavide edansela ukuthi umphongolo kaNkulunkulu ubuyile, wadansa uDavide, wadonsa uDavide washaya into zakhona. Kanti kunosisi abathembise nomshado naye. Hey, Nkosi yami. Wathi lo sisi, wathi wema imihlolo yoDavide umuntu wayishada ayithini-ke lento Hey, Nkosi yami. edansa phambi kwesizwe sikaNkulunkulu uzigunule. Umuntu uyahlaziswa la, waphuma lo sisi masinyane, waphuma sekabambe idwaba, wafika kuDavide wathi hayibo uyasangana wayibona inkosi wena ikhulula phambi kwabantu yenze nje. Hey, Wathi Nkosi yami. musukumhlazisa wena gqoka. Wathi uDavide ngidansela uNkulunkulu, Oh, Jesus. ngidansela uNkulunkulu ongikhethe Hallelujah. ngibe inkosi, ngidansela uNkulunkulu. Wadansa uDavide, wakhulula uDavide, wadansa. Lithi iBhayibheli wadansa kwaba ngathi azithi kahle, kanti yini indaba? Kubuya umphongolo. Bring back the ark of God, bring back the ark of covenant, bring it back Lord. Asimene ngenyawo bese siyathandaza. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu liphilile, linamandla, izwi lakho liphefumulelwe nguwe, lingephume kowakho umlomo laphindela emumva, lingawenzanga umsebenzi. Bayade uNkulunkulu siyabonga ukuthi umphongolo uyabuya. Baba egameni
likaJesu siyabonga ukuthi izitha ziyanqotshwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga dwala lamadwala, siyabonga mdala wezinsuku, siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Shayela izandla kakhulu uNkulunkulu. Oh, glory to Jesus. Sengifuna ukuthandaza simene ngeenyawo sonke. Oh moya ongcwele. Oh baba. Ukhona yini phakathi kwethu umuntu othi mfundisi Nkosi yami ngiyamdinga uNkulunkulu namhlanje? Baba, ngiyamfuna lo nkulunkulu omshumayelayo. Phakamisa isandla sakho nabangibukele emakhaya, mhlawumbe ungibukele ekhaya, phakamisa isandla sakho la ukhona. Kunomkhuleko esizowenza wokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Omunye umuntu angathi baba mina ngangasindiswa, kodwa baba yaba yindi indlela, baba mina ngishayekile, mina baba ngashayeka, ungibona nginje ngashayeka baba, ngimabokoboko ube nje umuntu uyakhona ukuvulwa, bozongibona ngimanxeba ngishayiwe mina. Mangabe usho njalo nawe, phakamisa esakhe isandla mntana sekhaya, ngoba umphongolo ubuyiselwa ekhaya njengamanje. Umphongolo ubuyela endaweni yawo njengamanje. Umphongolo ubuyiselwa ekhaya ngegama likaYesu. Phakamisa isandla sakho. Ngiyathandaza mhlambe ukhona ophakamisile ekhaya. God bless you ma'am, God bless you my brother. Ngiyasibona isandla sakho lapha emumva. God bless you mntanami, nasi isandla, bashayeleni izandla. Ngicela nithathe isinyathelo sokugcina niphuthume masinyane nize. God bless you baba, ngiyasibona isandla, phuthumani masinyane nize lapha ngaphambili egameni lenkosi uJesu. Wozani bashayeleni izandla baze bafike, bashayeleni izandla baze bafike, bashayeleni izandla baze bafike egameni lenkosi. Baqhubeleni isandla, baqhubeleni isandla, baqhubeleni isandla, baqhubeleni isandla, baqhubeleni isandla, baqhubeleni isandla. God bless you. Imala mntanami, imala mntanami, imala apha nawe, imala my brother. Na uphakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho egameni lenkosi. Shayelani uNkulunkulu izandla, shayelani uNkulunkulu ihlombe. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to God. Kukhona abangibukele emakhaya, khona ongibukele naye le message yamthinta, wake wasindiswa. Ake ngime ngalo oke wasindiswa. Ngifuna umuntu ongakaze asindiswe, umuntu ongakaze akhethe uJesu njengenkosi na njengomsindisi. Ngicela uphakamisa isandla sakho lapha ekhaya. Umuntu wesibili, umuntu othi baba ngake ngasindiswa, ngamamukela uJesu, kodwa baba laba uhambo ngashayeka baba, ukhuluma nje namandla wasekho, umphongolo awusekho, amandla phelile baba kimi. Ngiyacela ukuthandaza nawe, phakamisa isandla sakho lapha ekhaya, phakamisa baba, phakamisa mama, phakamisa bhuti, phakamisa sisi, phakamisa umuntu omusha. Sesiyathandaza, nangu uNkulunkulu ufikile nje, nangu uNkulunkulu ulanda bakhe. Phakamisa isandla sakho bese usho lo mkhuleko emva kwami. Nani nimila ngaphambili shonini lo mkhuleko, thanini inkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho namhlanje, ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami. Nkosi uJesu, ngicela ungithethelele zonke izono na wonke amacala engwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami ezincwadini zokuphila, ulesule ezincwadini zokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho ngenzele wona. Amen and amen and amen
and amen and amen and amen. Mshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu, sihlokome senza umsindo, sihlokome namazulu elithi izwi likaNkulunkulu ngokusindiswa komphefumulo wodwa emhlabeni. What a joy in heaven. We are joining angels and celebrating every souls that are saved in this place, that are saved online, in Jesus' mighty name. Shayizandla besiyabonga, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, sikhuluma iprotection inkosi phezkwabo ngegama lenkosi ethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, bafihle inkosi ngaphansi kwesandla sakho ngegama lenkosi uJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuvuselela baba icovenant nabantwana bakho ngegama lenkosi ethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukurestore impilo zabantwana bakho ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Father, in Jesus name. God bless you. Ashaleni uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Cela bonke abafuna ukubekwa izandla bese lapha ngaphambili. Uyagula nogulona ke emzimbeni, uhlushwa imimoya. Come. Woza ujoyine kule queue kusasa, iyaqhubeka inkonzo yethu lapha 7 o'clock ekseni siyangena. Mayithi nje lapha past 9 to 10 siyaphuma siyosupporta ubaba umpostoli uViva kusasa. Bambe nenkosi uYesu. Ngiyacela bazolo ningikhaphe inkosi yami, ngiyayicelela ngikhapheni sifike singene sithi shiqi lapha etendeni likampostoli nikhuzu amen. Ngiyawazi uamen wase-Eagle unamandla unogcobo, nifike nje nithi amen kanye nje isithunywa sami sobe sesiya connect egameni lenkosi uJesu. Phakamisani izandla nina nonke enimi lapha ngaphambili. Baba wethu ongcwele, sengobeka izandla kuNkulunkulu wethu ophilayo naba bantwana bakho uNkulunkulu onamandla, sengodedela ugcobo, ngidedela amandla phezukwabo. Moya Ngcwele, ngizoyalela imimoya ngamandla nangegunya likaMoya Ngcwele onginikeze lona. Ngizokhuza baba manje yonke imimoya, eminye baba seyiphumile iphume sisathandaza, eminye baba yaphuma sesishumayela. Baba wethu engcwele, eminye yaphuma ke manje sesibeka izandla ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Touch in the name of Jesus Christ of Nazareth. Touch in the name of Jesus. Baba siyalela yonke imimoya egameni lenkosi ethu Jesu, sithi ayinagunya inasabelo in Jesus name. Touch in the mighty name of Jesus Christ. Touch in the name of Jesus Christ of Nazareth. Power of the Holy Ghost. Touch in the name of Jesus. Sondelani bazalwane. Touch in Jesus mighty name. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga dwala lethu. Touch in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. I command every spirit, I command every devil, come out in the name of Jesus. Come out. Out in Jesus name. Pumani ninabataga. Pumani kulomzimba niyasha ngegama lika Jesu. Out in Jesus name. Mighty name of Jesus, be healed. Mighty name of Jesus, be delivered now. In the mighty name of Jesus. Fire. Fire of the Holy Ghost. Touch in the name of Jesus. Fire in Jesus name. Touch in the mighty name of Jesus. Baba, cleanse amehlo uNkulunkulu, cleanse ngegazi lika Jesu waseNazaretha. Ngidedela umlilo ukusuka ekhanda lakho kuphuma ezinyaweni ngegama lika Jesu. Touch in the mighty name of Jesus. Father, touch them now in Jesus name. Touch. Hlabelelani manandapha nano nosiswakho ngegama lenkosi uJesu. Father, thank you in Jesus mighty name. Father, thank you in the name of Jesus. Father, thank you in Jesus mighty name. In the mighty name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in Jesus name. Touch ngegama lika Jesu. Touch in the name of Jesus. Touch in Jesus name. Touch in the mighty name of touch.
in the name of Jesus. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch. I bid on the move visitors of Atala. Get somebody got church. Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Fire. Touch in the name of Jesus. Touch. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Somebody got church. Abapila nkulunkulu. Yaikuza yonke lemimoya. Somebody got church. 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 Come out. Out in the name of Jesus. Out. Out in the name of Jesus. Out. Out in the name of Jesus. Out. Out in Jesus' name. Touch in the name of Jesus. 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 Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch. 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 Touch in the name of Jesus. Sheketele pepe sepepe. Shatala mama koshaya. Sheketele mama mosa. Moko santa barokata. Riba sekete bebesa. Itakamushapaya. Yes Lord, shine is on Shalukulubu. Get somebody got chest. Get somebody got chest. Get somebody got chest. Get somebody got yes. Touch. Touch. Touch in the name of Jesus. Touch in Jesus' name. Touch in the name of Jesus. Get somebody got chest. In the mighty name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Get somebody got yes. Touch in Jesus' name. Touch in the mighty name of Jesus. Get somebody got yes. Thank you, Jesus. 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 As the poor messengers of Atala, as the poor messengers of our Lord, get come and be healed, be delivered in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asim shine ni shompel kulunkulungu. Touch in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Pinde sishalunkulungu lizanga kakhulu. Wozanda abantwana. Sondelani.